أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Futhi umdali wakho munye. Akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Namhlanje ke ngifuna ke ukugxila kakhulu ebunyeni bukaMdali, ekumazini uMdali. Sengikhulumile kakhulu mayelana nobunye bukaMdali. Ngifuna ukugxila kubo manje ukuthi uMdali mayethi huwarrahmanur rahim. Ngempela uAllah uyena onomusa, nguyena onesihawu. Kusuke kukhulunywa ngani? Ubani lo Rahmanur Rahim, lona onomusa onesihawu? Namhlanje ngifuna sigxile kakhulu ekwazini umdala weinsuku, umdali wethu, umenzi weinto zonke. Ngifuna sigxile kakhulu kulokho namhlanje. Ukwazike umdali wakho, umdali simbona ngezenzo zakhe, angeke simbone ngamehlo enyama sisaphila kulomhlaba. Kodwa siba kanjani nobudlelwano nomdali wethu? Sibona kanjani amehlo ethu, siwabhekisa kuphi, siwagqolozelisa kuphi ukuthi sibone ukuthi ngempela umdali wethu ukhona? Sizisondeza kanjani kumdali wethu? Umdali ke uneziqu ke eziningi zamagama azibiza ngazo, njengoba ngisho nje ngithi umdali uyena onomusa, elinye legama lakhe lelo leziqu zakhe, aphinde futhi abe nesihawu. Ngoba yena ungumqalisi nomphelelisi, akozeli, akalali. Yonke into ephila emhlabeni nephila emazulwini, nayo yonke indalo ingeyakhe. Manje ke ngifuna ukucacisela ke lo muntu lo osenenkinga mayelana nendlela okufanele abone ngayo noma abheke ngayo umdali wakhe. Ngakho ke ngizovula ke isahluko eQuranini engcwele evumelana nale nkulumo le noma lesihloko lesi esikhuluma ngaso sobunye sikaMdali. uMdali uthi esambulweni sakhe sokugcina, qul huwallahu ahad. Yisho wena muntu engimdalile ukuthi uAllah munye, Allahu samad. uAllah uzimele, ayikho into ayidingayo efana nezifaniso noma efana nabancedisi noma efana nabalingani. Lam yalid, akazali. Umdali weinto zonke, umenzi weinto zonke, akazali. Walam yulad, akazalwanga. Akazali, akazalwanga. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Endalweni yakhe, futhi endalweni yakhe ayikho into efana naye. Yinango-ke umdali weinto zonke, umdala weinsuku, umenzi weinto zonke, onelungelo lokukhonzwa yena yedwa. Kuma video amaningi sengibalile ngabonisa abafowethu, ngikhotha eBhayibhelini, ngikhotha kuQuran ukuze ngibonise abantu ngokubaluleka kobunye bukaNkulunkulu. Umdali uthi fala taj'alu lillahi andada
wa antum ta'lamun. Ningenzeli uAllah izifaniso noma umdali izifaniso noma abalingani noma abancedisi nibe nilazi iqiniso ukuthi bonke laba enimfanisa nabo abazange badala zulu, abazange badala mhlaba, abazange badala manzi, abazange badala lwandle, ayikho enye into abake bayidala, kodwa niyabakhonza. Uthi umdali nikwenza lokho niphuma endleleni nazi. Uthi umdali lalelani-ke munye uNkulunkulu, akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Sengathi umdali angasinika amandla, asivule ingqondo, asivule amehlo, sibone iqiniso njengoba linjalo. Asizidukisanga kodwa sidukisiwe yilabo abayitshela ukuthi bona bazi kakhulu kunathi. Asibuyeni-ke ema-Afrika amahle, sivula amehlo, silibone iqiniso. Iqiniso liyababa kodwa liyamkhulula umuntu. John 8 verse 32. Funani iqiniso noma niyakulazi iqiniso bese liyanikhulula. Wena obe nenhlanhla yokulazi iqiniso bese liyakukhulula, good luck. Wena obe nebhadi lokulazi iqiniso kodwa laqhubeka nokukucindezela, hard luck. Ayikho into engayikhuluma. Mina ngikulethela iqiniso njengoba linjalo. Umdali kasipha amandla, asivule ingqondo, asivule amehlo, asidonse, asamkele enkolweni yakhe, asilethe endleleni ekhanyayo, sifinyelele ekulazini iqiniso. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.